Baba akekho njengawe, akekho ngalinganiswa nawe. Uphakeme Nkosi yenkazimulo, uphakeme Mdala wezinsuku, uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sizosho njalo namhlanje Nkosi namandla kulo nyaka ka-2026, uNkulunkulu wethu oyingcwele usithwalile from 2025 wasipha amandla akho angcwele. uNkulunkulu wethu oyingcwele namhlanje sihlangene lapha uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuzodumisa wena, uzoveza amandla akho avele emazulwini. Sothi uNkulunkulu wethu oyingcwele babheka phezulu ubuso babo abosoze bakhanya. Siphakamisa izandla zethu namhlanje, siphakamisela kuwe entabeni zasezulwini. uNkulunkulu wethu oyingcwele ehlisa amandla akho avele emazulwini, ngoba amandla akho ayafinyelela thina esikafinyelela ikhona. Bayede Mdala wezinsuku, bayede Nkosi yamakhosi, wena ohlezi ehlaleni sobukhosi, umhlaba uyisinabelo senyawo zakho. Siyakubonga Nkosi yamakhosi, siyakubonga Nkosi yasezulwini, siyakubonga Nkosi yasemhlabeni. uNkulunkulu wethu oyingcwele thuma amandla endumiso njengamanje. uNkulunkulu wethu oyingcwele cula nathi Nkosi yamakhosi, nohlezi ekhaya ayizwi ukuthi yasekhaya ezulwini, ngoba wena uNkulunkulu wethu oyingcwele isandla sakho asifinyeza ukuba singesindise. Uphinde uthandaze nathi Nkosi namandla, usiphi izwi lakho, ngoba izwi lakho alibuyele emuva linembatha, liyehlaba liyehlukanise. uNkulunkulu wethu oyingcwele lingene kumnyameni lishintshe uveze kukhanya. Siyabonga Nkosi engcwele, siyabonga Nkosi yasezulwini. Heavenly Father, we give you all the praise, we worship you. Thank you Jesus. Yes Lord. Angisoze ngikhonze enye inkosi, angisoze ngikhonze enye inkosi, hey, angisoze ngikhonze enye inkosi, noma kunzima angisoze angisoze ngikhonze inkosi, khonze inkosi, angisoze njalo nje bathandekayo, sizothi asoze sakhonzela inkosi kuze kube phakade, ngoba iyona yodwa enamandla, akekho ongalinganiswa nayo. uNkulunkulu wethu oyingcwele uyinkosi yamakhosi. Funa sisho njalo namhlanje bafowethu, sithi asoze sakhonzela inkosi, ngoba iyona yodwa eyafela mina nawe. Awubazalwana ngazo bafowethu, Nkosi yami yebo, kusoze
lapha emakhaya ukuthi khona nje abangakabhuku life. Wena usubuka share link njengamanje uyithumele noma ikubanje sesikhona. uJesu uyabuya bafowethu akazi ngifuna nje sisho njalo namhlanje sithe ebumnandini abazalwane komnandi ukhonza inkosi ebumnandini nasebuzimeni haleluya impilo yami bayayibuza ukuthi sihlangane ngani lapho. Umshumisi ke lona ke #umshumisi indoda kaNkulunkulu ke ngithanda uNkosi. Inkosi yasezulwini yona yodwa engikhonzayo. Uyabona mina ke ngikutshele. Uyabona mina ufuna uka-side down. Akukho la ongangithola khona ngaphandle kwasesontweni. Ngoba ngumshumisi akukho la ngatholakala khona. Uyabona ngizomemezela. Inkonzo ngomhla ka-8 May lapha endaweni yaseNanda webafowethu kuzobe konakala kakhulu. Ngizosho nje namhlanje ukuthi akwesihlanganeni khona endaweni yaseNanda sizothi nje inkonzo yendumiso. Awubafowethu shala nayo iniki sikhonze sonke.
kugiqela eCalvary umthwalo wesono sami wanyamala kugiqela eCalvary awubasalwane umthwalo wesono sami wanyamala hey asabani wanyamala Kodwa David, kodwa Nkosiyami, angazi, kodwa kunento abanikhulume lapho, kodwa angazi, kodwa uyabona-ke njengamanje sizoya ezweni, mesibuya angazi, inkosi yamakhosi yazi ukuthi kuzokwenzakalani. Kodwa ngathi bafethu, kodwa singahlanganisa. Halalala, helelele, halalala, helelele. Wamhlaka 8. Halalama lama lo. Halalama lama. Osezulwini sithemba wena wedwa awusesimanje futhi Baba, ay, siyavumelana, alas, noma kunzima siyavumelana, awusakwelani Nkosiyami, siyavumelana Baba. Bathandekayo, ngiyanibingelela ngokukhulu ukhethekile lo omla phambi kwenu uphila Nzungu mntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Ngibingelela kakhulu worship team abashabo Gopho David ngapha noAndile. Sibingelele imida yethu Nkosi yami uMbambo uRasta. Siyabingelela ngapha iworship team Sithoko Samkelo, siyabingelela noKholiso ngapha Nkosi yami. Sithe nje namhlanje ke nani nizoyibuza niyaphendula uthoba nabababhekhayo, kodwa sithe ngesibaveza ngegama lika Jesu. Kodwa uma sithandaze kahle sizobaveza angazi kanjani, kodwa ke izohlangana yona lento yasezulwini. Phakathi kwethu bathandekayo, ngifisa sezulwini bafowethu, ngifisa nje sezulwini singachithi isikhathi, kodwa nje into ehlangane ngawo namhlanje ukuzomemezela nje umhla ka-8 May. Abanye bethu balinde iposter, kodwa iyasondela maduzane izophuma nje. Maduzane nje ngisathandaza inkosi ngipha amandla, kodwa nje sizomemezela umhla ka-8 May ungaphuthelwa. Sizobe silapha endaweni yaseNanda. Bathandekayo, uma nifikile I promise ukuthi sizokhonza kakhulu
inkosi izobe nathi. Amen. Kodwa ke ngiyafisa kulesikhashana esinaso njengamanje sidedele my brother engimkhonze kakhulu ukukhonza ebukhoneni under leadership ka Apostle uNdabeni my brother uKhumalo uMtungu. Wacela simshaya izandla ezinkulu eseza ngaphambili. Awucela simuphe izandla ezinkulu in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Magabongwe, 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 yena magabongwe, magabongwe, yena magabongwe. Nani ngekho ngekhathi zethu. Magabongwe, magabongwe, yena magabongwe, yebo magabongwe. Magabongwe, yebo magabongwe, magabongwe, yena magabongwe, agabongwe, magabongwe, agabongwe, magabongwe, agabongwe, agabongwe, yebo magabongwe. Agabongwe, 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 yebo magabongwe, yebo magabongwe, agabongwe. uNkulunkulu wethu ophilayo, eligama lakho liyabongwa, ubuhle uyebabazeka. Siyabulela Thixo wethu namandla, malube kuwusuku lukufanele, inkazimulo namandla ubukhosi kungokwakho uNkulunkulu wethu namandla. Siyabulela ke namhlanje njengokusho kwalomhlabeleli ukuthi igama lakho malibongwe kuze kube kalokhu ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amen. Asibingelele ke bonke esihlanganyele nabo ngokwemedia namhlanje, sibingelele nabo bonke abasemakhaya abahlanganyele kanye nathi kule nkonzo esinayo. Only 5 to 6 minutes ngizobe sengisukile nje phambi kwenu. Sibingelele bonke abazalwane ngegama lika Jesu worship team, sound engineers, siyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela nje siphuthume ukufunda ivesi ngoKhumalo Sibongo ngumfundi igama. Ngiyakholwa ngiyamthanda uJesu, ngisindisiwe. Amen. Angazi ke isiyasebenza yini ifoni yakho lapho noma iBhayibheli lakho, sivele sifunde. Only 5 minutes of your time bafowethu, ngizobe sengisuka phambi kobuso benu ukuze umshubisi abuye aqhubeke
egameni lika Jesu. Genesis chapter number 2 incwadi ka verse number 8 Genesis chapter number 2 sesikholiswa makuthi iyasebenza iBhayibheli lakho. Genesis chapter number 2 uvele ungifundele verse number uqale lapha ku verse number 15, 16 and 17. Amen. Amen. Yes. Genesis chapter number 2 verse number 15 kufundeka kanje. Yes. uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime ayigcine. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimi ngokuthanda kwakho. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimi ngokuthanda kwakho. Qhubeka. Kepha ungadli kuwo wonke umuthi okwazi okuhle nokubi. Wayesemnika nomunye umyalelo ukuthi noma sengishilo ukuthi ungadla kodwa kunendawo la engifuna ukuthi ungadli khona. Cela ungiphindelele lo verse. Kepha ungadli kuwo umuthi okwazi okuhle nokubi. Ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Ngokuba mhla udla kuwo uyawukufa nokufa. Nkosi ayibusise ukufundwa kwezwi layo. Amen. Ngiyacela ke bafowethu angazi mic bengakunina. Ngiyacela ukuthi sibukane nje lo 5 minutes bese siqhubeke nenkonzo yethu. La uGenesis lo chapter number 2 mawufunda ke uGenesis incwadi le la kukhona khona yonke into enesiqalo whereby uNkulunkulu eqala khona izinto. Mawufuna ukwazi ngesiqalo somhlaba uzosithola encwadini kaGenesis. It's whereby uNkulunkulu adala izulu, wadala nomhlaba, wadala abantu, wadala insimi. Uyabona nje makukhulunywa ngokudalwa uzokuthola in the book of Genesis. Amen. So la esifunda khona ke without any further waste of time ngifuna sibheke into ethi mfoka Andile, uma uNkulunkulu edala uAdam edala noEva lithi iBhayibheli wathi sebabumbile wase ebakhela insimi la abafaka khona ukuthi mabahlale. Wayesebanika umyalo wokuthi ningadla kuyo yonke ningadla kukho konke enikubona kule nsimi yase-Eden kodwa kunendawo la engifuna ukuthi ningadli khona ngoba mhla nadla it's whereby niyofa nokufa. Ngoba uNkulunkulu as much as eshilo butwami ukuthi singadla lapha kodwa kunendawo la afuna khona ukuthi singadli khona. Aw amen makhona. So leli iBhayibheli wakhuluma nabo wabatshela ukuthi nidle kuyo yonke into ela entsimini. In other words ubakhomandile wathi anodla makukhona obanana nidle, makukhona ama-aphula nidle, makukhona o-pineapple nidle, makukhona izinkwa nidle, whatsoever nikubona anokudla kodwa kunendawo la engifuna ningadli khona ngoba namhla nadla khona niyawukufa nokufa. Oh alibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ke uAdamu benza njengokusho kaNkulunkulu badla lapho uNkulunkulu athi abadle khona. Ngoba anokwazi ukuthi philani uma isono singena kumuntu sangena ngenxa ye disobedience. Uma kuzongena isono singena ngenxa yokungalaleli izwi elikhulunyiwe. Uma kuthiwe ekhaya kunomyalo othi umuntu akangabuyi ngale kuka 6 amageji ayavalwa. Once wafika ngale kwa 6 therefore there is disobedient lapho. In other words sekungene isono ngenxa yokungalaleli umyalelo obekwe ekhaya.
Awu amen makholwa. So ukungena kwesono sangena ngenxa ye disobedient ka-Adam ukuthi angezwa ukukhuluma kukaNkulunkulu. Uma ubona abantu becwile esonweni, it's because of disobedient ukuthi bahlulwa ukulalela base bengasakwazi ukwenza lokhu uNkulunkulu akushilo. Oh, I pray to God namhlanje ukuthi engavusa abantu abazolalela izwi likaNkulunkulu, ngoba isono siyamenza umuntu alahlekelane noNkulunkulu. Ngimuzwa umpostoli Paul uma ekhuluma ethi ngokuba sasikude noNkulunkulu ngenxa yeziphambeko nangenxa yezono zethu, kodwa ngoKristu Jesu senziwa saba seduze. Ngoba siyalahleka ngenxa yesono, kodwa ngoKristu uNkulunkulu Jesu senziwa saba seduze. Lithi iBhayibheli uAdam noEva badla emthini uNkulunkulu athe bangadli kuwo. Lithi since from that day baqala bazibona behambaze ensimini yase-Eden. In other words, they were naked. Into abangakaze bayibona, ngoba make wadla la uNkulunkulu athe ungadli khona uzobona izinto ongakaze wayibona. Lithi iBhayibheli badla from that day baqala baba naked, baqala bazibona izinto abangakaze bazibona. Kwathi angizomemezela namhlanje ukuthi malikhuluma ilizwi likaNkulunkulu engathi ngavuka abantu abazolilalela, ngoba mhla wadla kuzovela izinto ongakaze wayibona. Okunento engiyithandayo mshubize ukuthi uma sebedlile, lithi iBhayibheli uNkulunkulu bejwayele ukubavakashela. Ubefika kanye, afike kabili, afike kathathu osukwini. Lithi ubebafica abathole ebese hlala nabo abe ne-conversation nabo. Lithi bebengathandazi uma befuna ukucommunicate noNkulunkulu, kodwa bekuuNkulunkulu obehla azohlala nabo. Kodwa dadela abadla khona, lithi iBhayibheli uNkulunkulu bethi mayifika afika ngabuza ukuthi Adamu kuphi, kodwa bathe bengadla. uNkulunkulu wathi efika ensimini wabuza wathi Adamu, Adamu ukuphi na? Oh, ngoba isono siyakwenza ulahlekelane noNkulunkulu kodwa usaphakathi ecaweni. Lithi iBhayibheli babengakaphumi ensimini yase-Eden, kodwa uNkulunkulu mayifika khona wahluleka uba-recognize, ngoba isono siyakwahlukanisa noNkulunkulu. Abanye bathi sengikhonze 20 years, abanye bathi ngikhonze 40 years, kodwa ngwabona ama-results okukhonza. It's because kunento wayidla uNkulunkulu athi ungadli kuyo, kodwa siyambonga uNkulunkulu angabonwayo ukuthi ngo-Adamu wokuqala safa, kodwa ngo-Adamu wesibili savuka. Athi ohlabelelayo safa naye, athi savuka naye, sayinkoba ithuna. Athi umpostoli Paul ngokuba sasikuphi noKristu Jesu, kodwa ngayo uYesu sasondezwa saba seduze. Ngizomemezela amandla ukuthi lapha ekhaya ikhona indoda engabalahla abantu, ikhona indoda eyasifela zonke izono zethu. Athi uIsaya yayingenasimo nabuhla ukuba sasingayibuka, athi yayideleliwe, athi yaze yalahlwa ngisho nangabantu abesethi ngemvimbo nangegazi lakhe thina saphiliswa. Le ndoda yazithwala izithwalo zethu, yawuthwala ubuhlungu bethu,
le ndoda yasawa, le ndoda yalinwa. Yebo ngo-Adamu salahlwa, kodwa ngoKristu sabuyela kuye. Ngo-Adamu safa, kodwa ngaleli udlu sabuyela enkosini. Siyayibonga inkosi ephilayo ukuthi bonke ababelahlekelene naye ngoJesu Kristu wabafela bonke abaphilayo ukuze bengabe besayiphilela bona kodwa baphilele yena. Athi uPostoli Pawule konke kwakuyinzuzo kimi adinga ukushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi, ngenxa yobukhulu bokumazi uJehova make wahlangana nale ndoda. Konke kuyinzuzo kuwe nakho konke kuyiphilela kuwe siyakulahla. The devil is a liar. Ikhona indoda ephilayo 2026 akukho namnye umuntu ozokhonza lahlekelene noNkulunkulu ngoba kunoJesu owabafela bonke. Izomemezela namhlanje ukuthi nayi le ndoda eyathwala izono zethu, eyathwala ubuhlungu bethu, eyathwala iy'nkinga zethu, eyathwala ubunzima, eyathabatha ukugula yakunika ukuphila, eyathabatha iy'nhlungu yakunika ukuphila, yathatha ukungasebenzi kwami yakunika mina umsebenzi. Nawe lapha ekhaya usengayithola le ndoda ephilisa abantu, usengayithola leli udlu elingamashiya abantu. uNkulunkulu angabalahla abantu, uNkulunkulu angamudeli umuntu. Igama lakho bathi umudeliwe, kodwa ezulwini ungutholiwe. Bangakudela bonke abantu kodwa lo Jehova akabadela abantu. Sizomemezela ukuthi babusisiwe abafele enkosini ngoba mawukuye unakho konke. I am blessed coming in, I am blessed going out. Lokho ngikusho ngesibindi ngoba safumana indoda ephilisa abantu, safumana indoda enamandla, safumana indoda ephilela abantu. Oh bafowethu, sizokhuluma into eyodwa namhlanje ukuthi akekho umuntu kulonyaka oyokhonza lahlekelene noNkulunkulu. Akekho umuntu kulonyaka ozothi esenkonzweni uNkulunkulu angakwazi ukumrecognize. Ngoba uAdamu, he was still in the garden, kodwa uNkulunkulu mekafika akangakwazi ukumrecognize ngenxa yesono. Oh uNkulunkulu ngathi may he wash our sins away ukuze sobonana naye. Blessed are the pure in their heart, for they shall see heaven. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakuyibona inkosi. Le ndoda inamandla. Make wafumana le ndoda uzokhuluma njengompostoli Pawule ethi nginamandla okwenza konke. Hayi uKristu Yesu onqinisayo ngokuba walithanda uNkulunkulu izwe kangaka waze wanikela ngendoda yakhe ezele iyotuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nobomi. Kungabi ubomi nje kodwa kuphakade, ngoba make wathola yena uzothola ukuphila. Athi uJohane bonke abamamkelayo, he gave them power to be called the sons and daughters of the
kingdom ngoba make wathola yena uzophiwa amandla uzophiwa ugoma uzophiwa impiliso uzophiwa impumelelo. The devil is a liar. Oh, I pray namhlanje ukuthi bonke abahlanganyele kanye nathi uNkulunkulu azabarecognize egameni likaJesu. Father, we worship you. Father, we praise your holy name. Akekho onjengawe, akekho olingana nawe. Siyabonga uNkulunkulu wethu namhlanje. Siyabonga Nkosi yethu engcwele. Siyabonga izwi lakho uNkulunkulu ongcwele liyaphila linamandla ngalo siyanqoba. Ukuba uzosikhumbuza namhlanje ukuthi uthe mawufika ensimini yase-Edeni wathi mawubheka uAdam wangakwazi ukumbona kodwa ephakathi ensimini. Siyathandaza ukuthi masingakhonzi iminyaka sisensimini kodwa ungakwazi ukusibona. May you wash our sins away. May you wash our sins away ngegama likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you in Jesus' name. Simshaya izandla bathandeka enkulu umfundisi uMtungo. Simshaya izandla phezu kwamakhanda ethu. Sibonge lenkosi yamakhosi. Heavenly Father, we give you all the praise. Ayi, ngiyantshela, ngiyanithazela. Let's check. Shubis. Kuzobe kushuka umhla ka-8 May. Ngiyantshela bafowethu umhla ka-8 May sizomemezela inkosi yamakhosi. Yona yodwa ekuphila okuphakathi. Awubathandeka nanizwele. Ngiyacela nje ukuthi khona ongakafiki ongakawubuka live umthetho sondele sakhona nje sisazokhonza alikho igama elimnandi elimnandi igama lakho igama lakho ay basalwane neswe nobona baba kubekezela Jesu kubekezela awubasalwane Davide sekeshuke neswe nobona baba kubekezela Mangasi, ibunyuke kacho namanje, isabake
2025 nawe wazi uphunyuke kanjani ziningi izimpi ohlangabezane nazo kodwa waphunyuka ngijabula nje ngi-2026 angazi singayigidela inkosi awungiphi zikhona iy'nqothofu zikhona iy'nqothofu lapho angazi hey sing-2026 njalo uyabona angazi sizokhonza ningixolela ngifuna iy'nqothofu ngifuna iy'nqothofu ngifuna iy'nqothofu ngifuna iy'nqothofu iy'nqothofu zasezulwini ngifuna iy'nqothofu angazi yazi ngiyaxolisa abana benu bangathi lo mfana yini inkinga yakhe vete ukuthi yazi kufanele sometimes ukuthi 2025 ubungomunye umuntu khona bangizwayo yabo manje ngoba sikunyaka ka-2026 namangazi Nkosi yami ngifuna iy'nqothofu ziphi iy'nqothofu
Ngibona akaphilile kahle ekhanda. Hayi ngoba ungaphilile kodwa ugidela inkosi. Awusabona uNkulunkulu. Sabona Nkosikazi Mulo. Akekho njengawe. Siyabonga namhlanje. Sizosho njalo. Yazi kufanele ukuthi ngoba ku-2026 zonke izinto zobumnyama siyayivala. Vala siyabaleka. Hayi sizobalekela Siyabonga kakhulu bathandekayo. Kumnandi kakhulu ukugidela inkosi. Yazi abana benu bangayitshela lapha ukuthi hayi lo mfana akekho right kodwa ngi-right. Kepha hey yabo mase sengisenkosini ingake kuthiwa ngumshubisi. Namhlanje bafethu kukhona my brother engimkhonze kakhulu indoda kaNkulunkulu ehlala khona lapha emachopeni. My brother esizwana kakhulu naye uyadumisa kakhulu bathandekayo. Acela lesimo uphele 15 minutes emva kwakhe ngiyathembisa khona okuningi ngiphathele kona in the wonderful name of Jesus Christ. Iphinde sibingelele lapha emakhaya umtshethi Maki asakohambi sisakhona asakohambi Maki sisakhona awuNkosi yami aningincome Nkosi yami ngaze ngamuhle angisagqokile kahle Nkosi yami awuyinqothovu yasezulwini. Sondela andile mfowethu xa simshaya izandla enkulu andile kumbela simphe izandla ezinkulu in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Jesus. Uphi umhlobo onjengo Jesu akekho na hawu akekho nongaphilisa nongaphilisa izifo ayakekho sithakekho Jesus nongaphilisa Jesus nongaphilisa izifo ayakekho
njengojesu bathandeka ayakekho ayakekho umhlobo njengojesu njengojesu sinakekho sidumiseni bathandekayo sisemakhaya siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sizohubela inkosi sithi akekho umhlobo njengoJesu futhi akekho cha bekhona uNkulunkulu abadalwa kodwa akekho njengoJesu sizomemezela nje leyo nto simenye ubrother Philani egameni likaJesu sizothi akekho omunye umhlobo soqalile unyaka ka-2025 sizaye sawuphetha nalo futhi ka-2026 sizoqala siwuphethe ngalo Jesu lo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyayidumisa bathandekayo inkosi egameni likaJesu haleluya yona yodwa nje engaxutshana lutho haleluya size lapha futhi ngiyaqhubeka ukuyidumisa inkosi ukuthi ayikho enye inkosi njengalo Jesu egameni likaJesu haleluya Amen. siyawudumisa nje bathandekayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha athi wehla wehlile washintsha impilo yami athi wehla haleluya wehlile washintsha
abathandekayo. Amen. Siphinde futhi simbingele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sizonyakaza nje kabili kathathu. Hallelujah. Sanibonani bathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela mntaka David egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Amen. Siyabingelela lapha kwi-media team egameni likaJesu. Hallelujah. Jesus. Dr. Rasta egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Kalekethi athi iphelela. Iphelela. Awuyiphelela. Hey mama. Iphelela. Iphelela. Iphelela.
It was a Zikosi batheneka siphume ngamlesweni sithethele lisono uJesu nje sathana uzothelina uJesu
Ongafaniswa naye sayamkela lethu lamashayi ngokunamandla siyaphilisa siphambi kwakhe sizogida kuye phambi komphongolo ufanele ukubonga ufanele ukubatyazwa uyinkosi yamakhosi akekho njengawe ufanele ukubonga ufanele ukubatyazwa ezulwini nasemhlabeni akekho ongafaniswa nawe siyabongelela Nkosi yamakhosi Nangonyanga uNkulunkulu wethu ayibona sithwale singabakho Nkosi yamakhosi akekho njengawe siphambi kwakho uNkulunkulu wethu ayibona sizokugidela uNkulunkulu wethu ayibona ufanele ukubonga ufanele ukubatyazwa ezulwini nasemhlabeni uphakame Nkosi kaSibulo wena uthule emazulwini ubonakala usemhlabeni bayethe Nkosi kaSibulo. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. There is none like you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. You're worthy. You're worthy. You're worthy. You're worthy. Thank you, Jesus.
Sibonga uNkulunkulu wethu, ngcwele siyakubonga Nkosi namandla. uNkulunkulu wethu ngcwele siyabonga. Usithwalile uNkulunkulu wethu ngcwele sasifika lapha. Heavenly Father, we give all the praise, we worship you. Thank you, Jesus. Sizobaleke langu uwe tembale dalo. Thank you, Jesus. Sizobaleke langu sizobalekela tembale dalo yonke. Sesiyafana. Thank you, Jesus. Sizobalekela tembale dalo yonke. Sizobalekela singayaphuka singasuka kuwe awungoba wilithemba lendalo yonke. Inkosi yamakhosi asigcine labafowethu, sijabulile ukuba nani. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu wami engimkhonzayo angigcinele mina. Bathandekayo, nginesimemezelo sisodwa nje qha ukuthi nje mhla ka-8 ungakhohlwa noma ngabe bethi ungibonaphi ungiqhawule. Mawuqhawula nje ukhulume nami uthi mhla ka-8 ukuyeza, uzobe uyithintile kakhulu inhliziyo yami lapho ngiyojabula, ngiyogidisa kwengane encane. Amen. Lo omla phambi kwenu bese ngishina ukuthi uphilana zonke umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngibonge ngapha worship team, ngiphinde ngibonge ngapha David besikhathi, sibonge nakuandile bonke nabe media umbambo, siyabonga kakhulu. Inkosi ingcine lina in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you.